Kuyintokozo ukukhuluma nawe. uNkulunkulu make kulonde kubusise. Sibheka la iphupho lika Nkululeko Siphesh. Mina ke igama uPastor WeNingi. uNkululeko Siphesh la uthi ke siyabonga pastor. Bengicela kula ukubuza ukuthi kusho ukuthini uphupha ibhece. Okay. Ukuphupha ibhece kungahluka ke ngoba ngokuthi linjani yabona. Kwenzeka ngenzeka uliphuphe ngoba ulibona ke yabo. Because ngenzeka vele uyawabona amathanga kade wabona amathanga usiwaphupha yabona. Kodwa ke nje asesithi umuphupho ulibona nje ithanga. Esikhathini kuba uphawu luhle ngoba ke la lokuchaza impilo enhle lungachaza ukuchuma komunye umuntu. Lingachaza mhlawumbe ubumbano oluthile onalo nabanye abantu noma ke injabulo osukunayo wena nomndeni wakho noma nje nabanye abantu osondelene nabo yabona. Kodwa futhi kuyenzeka umphupha usulidla ke eyithanga. Uphawu lubi noma olungaba lubi nolungabe selukhomba la mhlawumbe isikhathi esimbi noma isikhathi esingemnandi esizayo empilweni yakho yabona. Noma lingachaza ukuthi mhlawumbe currently isimo sakho sempilo asimnandi noma ke sibi yabona. Kuyenzeka futhi umuphupha la ubona ithanga kuba uphawu oluchaza la isisu noma ke singasho ukuthi lichaze ukuthi ukhulelwe wena usuke ulibona noma ke lisho ukuthi kunomuntu osuke ekhulelwe futhi yabona. Singavala ngakuthi mhlawumbe uma usubona amathanga mhlawumbe egcwele nje insimu noma ubona insimu yamathanga yabo sisho kanje. Uphawu ungachaza mhlawumbe isimo senjabulo, lingachaza ukuchuma okuthile noma ukuthuthuka noma ukukhula nalokuthi mhlawumbe usuke uzophumelela into lesokuzenza ngaleso sikhathi leso. Kusho ukuthi uma kunento osokuzenza ufuna uqinise kakhulu, ufuna uphushe kakhulu, impumelelo iyathembisa. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu engathi ngaqhubeka ikwenzela umusa ekulonde uphumelele kona konke okwenzayo. Ungakhohlwa ukuthi ulike le video le bese check ama video esiwenzile esikhathini esendlule nakhona uzobheka ufunde ube like uphinde ubuye futhi kwi-channel azoba khona amanye njengoba usubscribeile noma ungaka-subscribe ngiyacela ukuthi upress ke notification button ukwenzela ukuthi from time to time masake video ukwazi ukubona ama-update. Be blessed.